Sanibonani balingani mabhungu namatshitshi. Igama lami nguSpooky N isiZulu. Namhlanje sizokwenza umbhalo wobuciko obizwa ngokuthiwa Kudela Owaziyo obhalwe nguMaphumulo BP. Sizokwenza uphawu lokuhlaziya olubizwa ngokuthiwa udweshu. Ukukhumbuzana nje, phela sithe qaphu kancane ngodweshu ngenkathi sikhuluma ngesakhiwo. Engani sikhulumile ngesisusa sodweshu, sakhuluma ngokubhebhetheka kodweshu, sakhuluma ngesixakaxaka. Zonke lezo zinto lezo yize besidila ngazo as if we are dealing with ama-problems. Kodwa-ke ezinye zazo ziqukethe udweshu. Ake siboneke. Luyini udweshu? Udweshu ukungqubuzana phakathi kwabadlali. Kungaba abadlali ababili noma ngaphezulu. Uma ngabe udweshu siyalubona ngokuthi sizwe ngamazwi abazowasebenzisa noma sibone ngokubambana kwabo ngezihluthu. Siye sithi lolo dweshu lolo udweshu lwangaphakathi. Umbhali uye alethule lolo dweshu lolo ngenkulumo mpendulwano phakathi kwalabo badlali. Kanti udweshu lwangaphakathi lona asiluboni. Umdlali ngamunye usuke engqubuzana nemicabango yakhe, edlinza, ethatha, ebeka. Umbhali ulwethula ngenkulumo kayedwana. Sizoqalisa ngodweshu lwangaphakathi, kwazise nombhali wethu uBP Maphumulo uqalise ngalo. Uma singaqalisa ngodweshu lwangaphandle, sizophuma ephuzwini ngoba izigameko azizukulandelana kahle. Sigcine sesidavuza nje, siqova singazi ukuthi senzani. Sizoqalisa-ke sithi udweshu lwangaphakathi. Umbhali wethula udweshu lwangaphakathi ngenkulumo kayedwana, kumdaluli, ethatha ebeka, ekhathazekile ngenxa yephupho avuke nalo ngalolo suku. Uphupha ubona amadoda ampisholo kodwa akhuluma ulimi olungezwakali. Athi eselapho abone konke kushabalala, kuqhamuke isiphepho esikhulu ngale ndlela. Balingani bami mabhungu namatshitshi, ukuphupha isiphepho kubikezela okuthile okungekuhle okuzokwenzeka kumdaluli. Kubikezela ukulahlekelwa umsebenzi. Umbhali wethula udweshu lwangaphakathi ngokusebenzisa inkulumo kayedwana, kumdaluli, ehlezi yedwa ekhaya lakhe. Ngemuva kokuphuma kukaManqina, ngemuva kokuba uManqina etshele unkosikazi wakhe uMamlanduli ukuthi badiliziwe emsebenzini, umdaluli uyathatha uyabeka. Loko ngicabanga ukuthi vele nanoma ubani ubengafikelwa ileyo mcabango ngoba umdaluli is the sole provider, uyena owondla umuzi wakhe. Ngakho-ke vele ufanele ukuthi akhathazeke. Akungakanani okushiwo umbhali. Ngakho-ke sizodlulela phambili. Umbhali wethula udweshu lwangaphakathi ngenkulumo kayedwana, kuhlengiwe, ngemuva kokuba abone ukuthi usezomqoma okwangempela uChivenga. Ubonakala sengathithi unezinhliziyo ezimbili. Enye ithi
omela imali yakhe ngoba nako phela isimo sempilo namhlanje sinjalo. Sichaza ukuthi lowo onemali kungenzeka abe yisisulu. Enye inhliziyo ithi yena ubambelele kumanqina, yize umanqina elahlekelwe umsebenzi uzibona sengathi usamthanda umanqina yize engasebenzi. Balingani bami nani bafundi, ngokombhalo wobuciko luyaphela lapha udweshu lwangaphakathi. Ake sixoxe, sicubungule, sichaze ngodweshu lwangaphandle. Umbhali wethula udweshu lwangaphandle ngokusebenzisa inkulumo mpendulwano phakathi kukaMdaluli noMamlanduli. Bayaxabana, babanga ukuthi uMdaluli akafuni ukudla kwakusihlwa abekade elungiselelwe kona. UMamlanduli useyancokola ngoba ethi phela udlalisa umyeni wakhe ngokuthi kukhona yini lapho esethola khona ukudla kulezi zinsuku. Kanti lawo mazwi azomcasula kakhulu uMdaluli, akhwele azehlele kunkosikazi wakhe. Le ndaba igcine isingenwa nazingane zabo. Balingane bami nani bafundi, abekho abantwana noma izingane ezake zakujabulela ukuxabana phakathi kwabazali bazo. Umbhali wethula udweshu lwangaphandle ngenkulumo mpendulwano phakathi kukaMdaluli noMamlanduli. UMdaluli ucela indabandaba noma singathi ufuna indabandaba. uMamlanduli uyenqaba. Ukwenqaba kwakhe kwamdonsela amanzi ngomsele ngoba walala eshayiwe. Lokho kwenza ukuba izingane okwesibili zilungene udaba lwabazali bazo. uLondiwe wagcina esebize amaphoyisa ukuba azobamba uyise ngemuva kokuba sebexoshwe ngokukhonjwa ngesibhamu. Umbhali wethula udweshu lwangaphandle ngokusebenzisa inkulumo mpendulwano phakathi kukaMdaluli noChivenga ngenkathi uMdaluli elalele uChivenga unyendle esigangeni kumbe ehlathini. Balingani bami nani bafundi, siyaphela lapha isifundo sethu sanamuhla esimayelana nophawu lokuhlaziya olubizwa ngokuthiwa udweshu. Nisale kahle, niyathandwa.